Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi izinohlonze emini nje. We engaged with the US government that committed and said, look, we need you to wait a little bit, and this was in Angola almost a month ago. Ungqongqoshe wezohwebo uPakstow kanye nongqongqoshe uRonald Lamula babambe isithangami sokuchaza ngemizamo eyenziwa uhulumeni wakuleli ngenhloso yokugwema umthelela wentela yamaphesenti angama-30 yokuthumela imikhiqizo kwelasemelika. So the first important point dealing with the wishes of the late president, there is no indication that he wanted to be buried in South Africa. That's a starting point. Libuyele enkantolo ephakeme yasePitoli namhlanje icala lombango ngokufihlwa kowayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu osekuphele izinyanga engangcwatshiwe. Sekubizwe ufakazi wesibili ecaleni elibhekene nabasola abayisithupha lokubulala abantu abayi-18 elusikisiki e-Eastern Cape. Ngikubingelele umbukeli ngikwamukele indabeni zesiZulu zehora lokuqala emini igama lami uNoxolo Mamtshali wakwamwali. Sibonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Mina ke sibheke ukuthi namhlanje sikuphathele ziphi. Mbukeli kwengena manje sekuboshwe amaphoyisa ayishumi ngeinsolo zokweba nenkohlakalo eEdenvale ekuruleni. Kulamaphoyisa akhalelwe amasongo kaSigonyela ayisithupha angamaphoyisa omkhandlu dolobha asekuruleni kanti amane angamalungu eSAPS estation samaphoyisa saseTsakane. Eminye ke imininingwane ngalokho kuboshwa kwalamaphoyisa ayikacaci kepha ke ungaqiniseka nje ukuthi iSABC izoqhubeka nokulandelela lolu daba ikwethulele lona siligcwele ngokuhamba kosuku. Ungqongqoshe wezohwebo nezimboni uPakstow kanye nongqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamula bachaze ngemizamo yakuleli ezosiza ekubhekaneni nezinguquko ezenziwe yiMelika odabeni lwentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo. uTawu kanye naye uLamula baqinisekise ukuthi namanje isazama iNingizimu Afrika ukuxoxisana neMelika ngalolu daba. When you start looking for who to blame, you're going to start thinking, if that one stops singing this song, we're going to get a 1% reduction. Because that's the sort of direction that you take when you start looking for the blame game. If these ones did not get onto a flight and go and say this would have meant a 5% reduction. Ungqongqoshe wezohwebo uthi njengoba lakuleli selilenkinga elibhekene nayo kuba ingxenye yamazwe akhushulelwe yiMelika intela yokuthunyelwa kwemikhiqizo akusafanelanga ligxile ekubhekeni elizomgxeka kepha kufanele lithole isixazululo. Uqhube wachaza ngokuthi bamakuphi neMelika nezingxoxo njengamanje. We waited for the template. We followed up and we got to a point where there was an agreement, in fact, that South Africa please sign a confidentiality agreement, which confidentiality agreement would unlock the discussions. We signed the confidentiality agreement. We did not get a signed confidentiality agreement on the other side. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uthi iMelika imqoka kakhulu kwelakuleli njengoba iyizwe lesithathu ngobukhulu bangabe kubalwa amazwe ahwebelana nale lakuleli. The US is South Africa's third biggest trading partner, with the European Union and China being the first and second largest trading partners. The US accounts for 7.5% of our global exports. Inguquko ezenziwe yiMelika kuntela yokuthunyelwa kwemikhiqizo zizoqala ngakapheli nesonto mangabe kungabanga nezivumelwano phakathi kwelakuleli nayo iMelika. Libuyele enkantolo ephakeme yasePitoli namhlanje icala lombango ngokufihla kowayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu osekuphela izinyanga engangcwatshiwe ngenxa yomdonsiswano phakathi kahulumeni waseZambia kanye nomndeni kaLungu. Umngcwabo kaLungu ubhuntshwe ngemzuzu yokugcina ngoNhlangulane eHillbrow eGoli ngesikhathi phela inkantolo inqoma ukuthi uhoxiswe kuze kuba kuxazululwa lombango. Uhlangothi olumele uhulumeni luvule ngezethulo zalo ekseni namhlanje. Bafuna ukuthi lenkantolo inquma ivune uhulumeni waseZambia. Phakathi kwamaphuzu okuqala abawabeke ezithebeni ngawokuthi akaze kube isifiso sika Edgar Lungu sokuthi afihlwe eNingizimu Afrika njengokusho komndeni. So the first important point dealing with the wishes of the late president, there is no
indication that he wanted to be buried in South Africa. That's a starting point. Secondly, his wish was to be repatriated. U-Advocate Stu utshele inkantolo ukuthi umndeni ka-Edgar Lungu yiwona osujikile kulokho kwasekuvunyelwenwe ngakho ngokuthuthwa kwesidumbu sakhe ukuze ayofihlwa iLusaka eZambia. Umbango ogqamile ngokuthi abomndeni kaLungu abazimisele ngokuthi umengameli wezwe sesihlalweni uHakainde Hichilema engameli uhlelo lomngcwabo ozoqhutshwa ngokwezinga lesithunzi sikahulumeni wakhona eZambia. There was the agreement reached that when the funeral takes place, that the current president will be permitted to be there when foreign dignitaries are present to receive them, and also when the state funeral takes place. Now, I emphasize this because this is one of the grounds on which the respondents, when they made the remarkable about turn on the 18th, stated that the agreement was repudiated by the applicant, because they say no, we've now heard, we now understand that the president will be present. That was never agreed. We say that is not correct. Icala liyaqhubeka enkantolo ephakeme yasePitoli. Liyaqhubeka nasenkantolo ephakeme eselusikisiki icala libhekene nabalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala abantu abayi-18 elusikisiki nyakenye. Lihlahliswe ngoLwesihlanu ngemva kokuthi ufakazi wokuqala ephothula ubufakazi bakhe. Ukuzwa kanzuluke ngokuqhubeka enkantolo namhlanje sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude. Fundiswa, sikubingelele sikwamukele benze ihora lokuqala emini. Leli icala salingene esontweni lesibili namhlanje. Ake nje ke usilandise ngokuqhubeka enkantolo namhlanje njengoba umbuso usubize ufakazi wesibili ebhokisini. Enkosi Noxolo, namhlanje kubizwe ingqina lesibini lona ke lilipolisa elathi laya kwindawo yeXhwayelo apho kwakubulawelwe khona umnumzana uMncedisi Gijana phakwilali yaselubhacweni kwaBhaca, nalapho ke liye lachaza indlela elathi xa lifika ngalo lafumana inja ekwakubonakala ukuba idutyulwe, labe selisiya ke kwigumbi apho kwakulele khona umzimba womfi uMncedisi Gijana, nalapho lithi lahlangatyezwa ligazi likwabona nembumbulo okanye amakhoba embumbulo everandeni nakwigumbi elo wayelele kulo umzimba lo kaMncedisi. Kanti ke uye wagqiba ukunika ubungqina kwabe sekubizwa nelinye ingqina lesithathu, lona ke lisebenza kwisebe lezempilo phakwaBhaca, kodwa lisebenza njengomntu othatha imizimba kwindawo apho kwehle khona izehlo ezifana nezi zokubulawa kwabantu. Yena ke uthi usebenza njenge-forensic pathologist officer phakwisebe lezemfundo kwaBhaca. Naye ke unike ubungqina bokuba bebizwa ngabahlali, bebizwa mhlawumbi ke ngamapolisa, ngoba uthi ngamapolisa aqale aye kwindawo yeXhwayelo ibe ngawo ke ngoku ababizayo. Nenkonzo ke namagosa enkonzo zempilo awathi akhona pha kwindawo yeXhwayelo ukujonga mhlawumbi ingozi okanye umonzakalo apho emzimbeni ngaphambi kokuba bona bevela kwisebe eli lempilo babe bayawuthatha umzimba. Yiloo nto yenzekileyo namhlanje, kodwa ke ithathiwe kuthathwe ikhefu de kube licala emva kwentsimbi yokuqala. Sibonga kakhulu ke mbukeli lowo bekufundiswa Mhlekude, yena ke ubesibikela elapha ya enkantolo elusikisiki. Isiteleka sabashayeli bamabhasi eRea Vaya siphazamise abagibeli Orlando East Soweto. Lesi siteleka sishiya abagibeli abaningi ke bese ledengwane njengoba phela kudingeka kuba bafune ezinye izinto zokuhamba ekseni. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yeSABC uCalvin Dludla onkanisike kwesinye sezikhumulo zamabhasi eRea Vaya eDiepkloof eSoweto. Cabisa asikubingelele sikwamukele benze ihora lokuqala. Ingabe bakhona ndangana abashayeli bamabhasi, kanti futhi ke lesi siteleka ngabe sibakhahlameza kanjani abagibeli ngoba phela siyazi ukuthi sebevele bawathengile amathikithi okugibela? Kamantshinga sibingelele kuwe, sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya. Isiteleka uma ngabe sizwa ukuthi ke samabhasi sizwe nangabo abashayeli baso bathi ke akubona kahle abasusele sisiteleka, kodwa ke engathi kube nenkinga yokuthi amabhasi lawa alawulwa inkampani iPiotrans ke anenkinga yokuthi ke imvume zawo azikufanele ukuba semgwaqeni. Ngakho ke iphathimandla zomgwaqo zivele zahamba zayo
ziyonkanisa ke esikhumulweni sawo lamabhasi la ephuma khona ekuseni avinjwa ke ngenxa yokuthi ke aphecelezi lokho kubizwa ngama disk akulungele ukuthi ke kube semgwaqeni. Uzokhumbula ukuthi ke nangonyaka owedlule kuko kwaba nenkinga futhi ku Rea Vaya ngesikhathi ke abashayeli benqoma ukungalibhada emsebenzini ngenxa yokuthi ke bebekhala ngesimo semali befuna ukukhushulelwa ke imiholo yabo. Kodwa ke namhlanje akunjalo, sizwe kuthiwa ke izikhulu zomgwaqo izona ezinqume ukuthi ke ziyonkanisa lapha esikhumulweni samabhasi eRea Vaya. Awakwazanga ke ukuthi aphume ekseni ekwazi ukuyosebenza. Sikhulume nabo noma bebengafuna ukuvela kumabona kude basichazele noxolo ukuthi ke bona bebeyimisele ukuthi baye emsebenzini, kodwa uma befika bahlangana nengidi ke esangweni base bebuza ke ukuthi kwenze njani, base bechazela ukuthi alikho nelilodwa ibhasi elizophuma liye emsebenzini ngenxa yokuthi ke kunenkinga yokuthi ke amabhasi ke amaphepha awo imvume zawo ezinye zawo azikulungele. Ngase ngibuza ukuthi ngoba kukhona nolonye uhlangothi olubizwa ngokuthi ke ititsamayiso okuwo amanye amabhasi akaRea Vaya base besitshela ukuthi inkinga lawo mabhasi okumele ngabayaphuma avinjwe lamabhasi lawa ePowertrans okuyiwona bekumele aphume eqala ngoba ngendlela abasebenza ngayo lamabhasi okumele aphume ekseni ajwayele ukuma ngaphambili ukuze akwazi ukuphuma bese ukuthi lawo kumele alandele emini abe ngemuva. Base besitshela ke ukuthi ke bebengeke baze bakwazi ke abanye abashayeli ukuphuma ngenxa yokuthi ke lamabhasi ke avimbe indlela ngenxa yenkeshezana yesikhathi eninginikeze yona noxolo. Ngizozama ukuqhela nje ngikhombise uza kwethu enikhombisa ubulelani isteshi seRea Vaya la njengoba ubona nje itshelome inhlama noxolo ke abashayeli abekho, kanti abantu abakhona yilabo abasebenza ngaphakathi nabo ke bayihlalele bayikhinindela nje indaba bayixoxela ngezinto zabo. Kodwa ke bashilo ukuthi ke hayi bahleli namhlanje badle indala akusetshenzwa. Kodwa sizozama ukuxhumana ke nezinhlaka ezehlukene ukuze sigcine sitholile kahle ukuthi ingabe bazokwazi yini noxolo nombukela ukuthi ke baphinde baye emakhaya. Njengoba usushilo sengiphetha ukuthi ke kubakwa abantu abaningi sebewathengile amathikithi njengoba kuqala inyanga, abanye bajwayele ukuthenga ke amathikithi azothatha isikhathi ahlanganisa inyanga ayonga njengoba ke wazi ukuthi itekisi limbe qolo kunebhasi. Ngakho ke bazoshayeka kakhulu abagibeli kakhulu ngazi laba basuke begibela beye emsebenzini ngenxa yokuthi ke sekuzomele bazama ukuthola ezinye indlela. Sibonge kakhulu ke umbukelile obe kungiCalvin okadludla obesibikela lapha ya eDiepkloof eSoweto. Njengamanje ke sathi iqhubeka etolo uma ngabe sibuye sokuphathela uWT. I want justice for him. As a mother, grandmother, I am broken. Lihlahliselwe ulwesine icala labasola bane ababhekene namacala okuhlukumeza nokuzama ukubulala ngemva kokusabalala kwevideo nalapho kubonakala khona ingane ibhemiswa isidakamizwa esithile. Siphinde sekubingelele sikwamukele embukele mongabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi uNgqongqoshe wezohwebo uPakstow kanye noNgqongqoshe uRonald Lamula babambe isithangami sokuchaza ngemizamo eyenziwa yiNingizimu Afrika noma uhulumeni wakuleli ngenhloso yokugwema umthelela wentela yamaphesenti angama-30 yokuthumela imikhiqizo kwelaseMelika. Khumbula ke mbukela ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ungena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Lihlahliselwe ulwesine icala labasola bane ababhekene namacala okuhlukumeza nokuzama ukubulala ngemva kokusabalala kwevideo lapho kubonakala khona ingane ibhemiswa isidakamizwa esithile. Abasolwa abana bathweswa amacala okuhlukumeza nokuzama ukubulala umfanyana oneminyaka emine obudala bavele enkantolo yemanje yaseGoli namhlanje. Laba bani kusolwa ukuthi bayingxenye yevideo yasabalala ekhombisa lo mfanyana etshela ukuba bheme isidakamizwa. Okhulumela NPA uthunxusa ukuthi abantu bangaqhubeki nokusabalalisa le video. We don't have much information about the accused who are before court. You'll recall that amongst the issues that are outstanding in terms of investigation is their profiles. We take child abuse cases on a very serious note, hence the state has immediately removed the child to a place of safety, and due to the sensitivity of the case as well involving a minor, which is why we continue to urge the public to refrain from sharing one of the videos. Kanti nomphakathi othele ngobuningi bawo kuzokweseka isisulu ubugane unwabo ngesenzo salabasola ukukholakala ukuthi omunye wabo ungunina walomfanyana.
I want justice for him. As a mother, grandmother, I am broken, really broken. We are a very frustrated and angry community, as you can see. We are all here in support of the little boy. Guys, we are really saddened by the fact that this matter has been postponed to Thursday. We really want justice, and we want justice immediately. Icala libhekene nalabasolwa libe selihlehlisela uLwesine ukuze kuqinisekiswe amakheli abo ukuze bezokwazi ukufaka isicelo sebheyili. Kuzothi namhlanje iANC iphothule umhlangano wayo wesigungu esiphezulu nokulindeleke ukuthi kuthathwe inqumo einingana kuwo. Lo mbuthano weinsuku ezine obulindelwe ngabomvu uza einyangeni ezine ngemva kokuthi kwasingathwa owokugcina ngombasa. Lo mhlangano usingathwa nje iqembu iANC lizama ukuqhamuka namasu wokuqinisa uhulumeni obumbano ukubhekana nodaba lwentela yempahla kuleli ethunyelwe eMelika, umbiko ngokukhethwa kwalabo abazogaqela ukhetho lohulumeni beendawo kanye ke nesinqumo seSACP sokungenela ukhetho oluzayo ngokuyimela. Kuwo lo mbuthano kuzophinde futhi ke kudingidwe udaba logesi kuleli, ukuvakasha kamengameli eMelika kanye nezinsolo zenkohlakalo ezadalulwa ngumkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant Nhlanhla Mkhwanazi. I-SACP ibungaze ikhulunane leminyaka selokhu yasungulwa. Embuthonweni wayo bukwadlangezwa kwaZulu-Natal, unobhala jikelele uSoli Mapayila utshele abalandeli beqembu ukuthi isinqumo sokungenela ukhetho lwangonyaka ozayo ngokuyimela akuhlosiwe ngakho ukuqeda ngobumbano lukaNxantathu phakathi kwayo neANC kanye neKhosathu. I-Young Communist League ithi ukuba sephepheni lokuvota kube kusho ukuthi uyaqhubeka umzabalazo okwenza ngcono impilo. In most municipalities, the trust in traditional parties have collapsed. We have seen in the 3 election cycles about 1/5 of voters are no longer participating. Communities governed by syndicates and mafias with the recent revelations, where tenders have replaced planning and people live in permanent blackout and water shortages. It's a lived experience. It's no longer just statistics. These are the front lines of our campaign. Unobhala uSoli Mapayila uthi SACP ifuna ukusebenzisa amandla ezisebenzi kanye nalabo abangasebenzi. Our independence as the Communist Party is non-negotiable. The party will contest the 2026 local government elections without the permission of anybody. It's our independent decision. uMapayile uveze ukuthi bayameseka kakhulu umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. We're supporting fully. We think this thing has been long overdue. And he bailed the cat. That was very important. We want to say, may he live long, may he be protected. Blondi Khatebe, SABC News, kwadlangezwa. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi ukhiphe ingxenye yesibili yombiko ngeinsolo zenkohlakalo nokungayiphathi ngendlela kwezisebenzi zikahulumeni kulesi sifundazwe. Kukhishwe imbiko engama-39 yophenyo ngezinsolo zenkohlakalo emnyangweni kahulumeni eGauteng. Iziphathimandla zikhathazekile ngezinga lenkohlakalo elidicilela phansi umsebenzi kahulumeni. We also found some audit outcomes which indicated some departments are not performing ideally. Within that context, I've taken a decision to reshuffle and reset heads of departments and remove other heads of departments from their responsibilities. Undunankulu uphinde wachitha izinsolo ezenziwe iDemocratic Alliance ukuthi lembiko ibizama ukufihlelwa umphakathi. These reports were made or the interest of this report came from the Democratic Alliance that claimed that there were reports that were investigated and were not released or were not made public. We indicated at that stage that we didn't have reports on our desk. But because there was this persistent that there are these reports, within the DG requested departments to forward, because departments investigate, they don't have an obligation to send them.
futhi uyawathemba umkhandlu weGoli kanye nowaseTshwane ukuthi izokwazi ukusingatha ingqungquthela ye-G20 eyimpumelelo njengoba izinhlelo zayo ziya ngokuqina. Uthi uzohola emkhankaso yokuhlola ukuhlinzeka kwezidingo nenqalasizinda yokulungiselela lengqungquthela. Ukhomishana we-Border Management Authority uDokotela uMichael Masiapato uthi sekwethulwe izigxivizo ezintsha okuhloswe ngazo ukuqeda umgunyatho wokungena nokuphuma kwabantu kuleli ngokungemthetho. Masiapato uthi inzwelaboya beyikwazi ukwenza ubugebengu ngesitembu esidala wathi kulesi sishi isitembu ziqine kakhulu ezokuphepha. Security features in terms of the stamping part of it. If you check here, you will see the BMA logo is actually engraved in, and this particular engraving mean if somebody is to duplicate this, they must also be able to design the logo and be able to have it in. Kwemali kulesi khungo kuyingqinamba enkulu kangangokuthi isebenzi azenele. Of underfunding of the BMA is multifold. If you look at, for example, human resources, our structure as approved, we are looking at around 11,200 plus individuals, but we are sitting at around 2,500. Automatically, that demonstrates that we are operating at 20%. So that has an impact in terms of our ability to cover even the vulnerable segments on the borderline to be able to do this work. Le BMA sithi benza ngayo yonke indlela ukulwa nenkohlakalo ebandakanya izisebenzi zabo. Now operating with body cams, meaning as they do the work, we are able to actually see what they're doing in terms of their interaction with travelers. It's both visual and audio. In that instance, any attempt to do some kind of corrupt activity will be able to pick that up. It is for that reason, just in the last quarter that we are talking about, 9 officials had been fired within the BMA for having found to be corrupt. Inhlaka ezehlukene emphakathini bese ikhombisa ukungenami ngabantu abakuleli ngokungemthetho kukhona abathile abaze bagcwala umgwaqo bemashela lokhu okufaka phakathi inhlangano iMarch and March. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngisePitoli. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Mbukeli, sale kahle.